Njengoba ke bese ngishilo ekuqaleni ukuthi sizoxoxa ngonkamisa. Bahlanu onkamisa olimini lwesiZulu. Kukhona unkamisa a, kube khona unkamisa e, kube khona unkamisa I, kube khona unkamisa o, kube khona unkamisa u. Onkamisa ke esiZulwini yibo abenza ukuthi igama lifundeke uma ufunda. Yibo onkamisa abenza ukuthi noma ngabe uyabhala, noma ngabe uyaxoxa, noma ngabe uyafunda, angeke basale onkamisa. Uma ubheka nje kuwo wonke lamagama engiwabhalile, onkamisa bakhona. Ngakho-ke onkamisa esiZulwini abasali emagameni. Yilokhu-ke okufanele sikwazi ngonkamisa. Unkamisa esiZulwini uyakwazi ukuzimela yedwa uma nje esekuqaleni kwegama. Uyazimela uma esekuqaleni kwegama. Uyakwazi ukuba yilunga ngoba uzimele uba yilunga. Ngakho-ke okufanele sikwazi ukuthi wonke amalunga esiZulwini ahamba nonkamisa. Naba-ke onkamisa okokugcina, unkamisa a, kube unkamisa e, kube unkamisa I, kube unkamisa o, kube unkamisa u. Ake sibasho futhi a, e, I, o, u.